Ave kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama Ukuphupha ngisibheka nje udaba nje njalo lwamaphupho. uNkulunkulu akulonde kubusise wherever you are, whatever you touch, ngathi-ke ngihamba impumelelo. Thina sibekelana ukubheka nje udaba lwamaphupho. Sicela wenze okubalulekile kokuqala nje, uma ungaqala usubscribe bese-ke ulike le video, bese-ke futhi uma unawo amandla uphonse i-chest vifaneni unikele ngalokho ungakwazi ukunikela ngako. Namhlanje na-ke sibheka udaba lawo likaphuma kahle umuntu. Amen baba, ngicela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha-ke ushawa umbani kuze kusho unqintuthu? Ngasho into ehlukahlukene. Okokuqala asibheke kanje. Number 1, noma uphupha umbani. Umbani i-lightning. Umbani abanye baye basebenzise igama elithi unyazi, referring to i-lightning. Abanye bathi umbani referring to i-lightning. Abanye bathi ukuphazima kwezulu, referring to lightning. So uma uphupha umbani ngokwesintu kungabika nje isimo senhlanhla, isimo sempumelelo, nokuthi mhlawumbe ungasucebe ngokuhamba kwesikhathi. Number 2, uma uphupha umbani uphawu ngabe lichaza ukwehla noma ukufika kwenkazimulo kaNkulunkulu. Matthew 28:3, and his appearance was like lightning, and his clothing as white as snow. Number 3, uma uphupha umbani uphawu ngabe lichaze ubukhona bukaNkulunkulu emhlabeni ngaleso sikhathi. Psalms 97:4, his lightnings lit up the world, the earth saw and trembled. Number 4, uma uphupha umbani uphawu lubuma ukushaya noma ushaya omunye umuntu. Lokho kuvame kubika ulaka likaNkulunkulu osuke uzobhekana nalo, noma omunye umuntu asuke ezobhekana nalo ngenxa mhlawumbe yeyiphambeko. Psalms 78:48, he gave over their cattle also to the hailstones and their heads to bolts of lightning. Futhi uma uphupha umbani uphawu lubuma ukushaya noma ushaya omunye umuntu. Ngokwesintu lokhu kuya kubika ulaka lwabaphansi, ulaka lwamathongo, ulaka lwabangasekho osuke uzobhekana nalo. Number 5, uma uphupha umbani uphawu luhle uma ushaya abantu abamelene nawe, ngoba lokho kusho ukuthi umkhuleko wakho usuzwakele, sekubuya impendulo nempindiselo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakulwela futhi uhlakaza zonke izitha zakho. Psalms 144:6, flash forth lightning and scatter them, send out your arrows and confuse them. Number 6, uma uphupha umbani uphawu lubuma ushaya wena noma ushaya umndeni wakho. Sekungabuye kuchaza ukuthi usuke uzobhekana nevivinyo esinzima kanye nokulingwa okukhulu esikhathini esizayo. Futhi uzovivinya ulingwe kuhlolwa ukholo lwakho. uJobe 1:16, while he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. So, number 7, uma uphupha umbani uphawu kwesinye isikhathi oluyaye lubike nje ukwembathwa yisithunywa, likubike ukukhanyiseleka ngokukamoya. Siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ulike, ungakhohlwa ukunikeza. Siwe